shasha bafethu support people so apepina nating episodes nuwaza sa Alex bafethu. Yeah, as you can see baba it's always a show. And nama guest wami yifele sabazo introduce bana. Show bafethu, this is your boy Superfly. Boy bafethu, it's your boy Isco Kinda. Izoleza bafethu, it's your boy Zulu Kinda. Hoi. This is your boy Abuti Zoro. Mawuthanda ungangibiza Abuti, lo hleli naye angibize ngoZoro. That's a bar. Izoleza. That's a bar. So bafethu nama rules. Oh, enhle kune rule one. Ane mawukhuluma phrase like uzwakale. Fili yabo mawuphethe imic khuluma uzwakale. Yeah, fili. Ngizocela ngobani? Enhle ngizonibuza nonke. Ngamona fili njani wena i-body count yakhe ithini? Boma ipana ma 32s. What? Okamina no. Okwezamina no. Yeah, I mean. Mina wami thingbo. Yeah. Asithi boma 10. Yeah. Get ready. Mina 13. Wow. Yeah, mina ngikhuluma ivaka mina ngikhuluma amaqiniso. Yeah, fela ngicala 13. Okushaya into serious. Yeah, into serious, yeah, ngicala 13. So wena njayami Ngifile mina ishama body count ishangicabe file. Like ish. Ngicine ngisabala ngicine sengikhohla nokubala. Yeah, sure. Use your head, my friend. Fire file. avele phasuzoro la. Mina njami body count boma 7. Okay. Ngiyadlala uthana. Ukuyikhanda ngakutshela ma. Mara waba. Abaningi uthana. Shuthi nama chance nenhle kunayishaya lezi. Kind of full squad. Yes. Ayivile. So bafethu legama leli lamakhanda lize nobani? Obani founder ye-account? Khanda or in kinda something. Yeah, feel. Uzogawe. File ngathi founder like ish. Hey inkinga iqala efere lidingi. Hayi, nkayi ufuna kwazi. Yeah, file mistake emergency yabo. Kusho ukuthi ithi kutshela lento iqala iphi ni? Ukutshela na straight ukuthi iqala iphi. Kusho ukuthi emergency mina ngazwani yabo. Le uzuro nale umatic. Into yasihlanganisa yini ukujiva. Sagcina sesisigaya igama elithi kind of fubu kangnam. Ikind isho ukuthi si kind ufubu umele ukuthi for us by us. Ngithola. Yeah. Ngitshela something. Fele nje mkonje nthuba. Isco. Isco. Ayifile, hayi nginemibuzo imali fonini na chance. So Zoro. Frezo ngitshela ngalo la sama 7. Umntana mupasa Ubani uzinhle. Yeah, something. ngitshela naye. Yeah. Uchipo uthikambani ngaye. Ufuna ukwazini? Fungazi ngayo. Indaba yini phelele or isaphuthi? Fele mina nalo mntana sihlukene nje. Ayithola sihlukene nje ngasikudala emalangeni file. Ayithola. File ngisho ukuthi lo mntana lo bekangiphethe green. Angazi ngaye uzoshena ukuthi mina bengiphethe kanjani. Angazi ngaye. Mara yena file bekangiphethe green mfana. Ngikutshela mama. Ayehlu. Njengoba nje ubani wena? Superfly. Yo. Ayifele nje akwashaya standing. Yeah. Ekas. Extension 7. Yeah, Straight. No te strati. Rumi. Ithwele. Mara ngriba. Yeah, ringa nje mfethu. Kube. Ungakhipha amagama.
vela ngikhipha amagama. Manje mina ngiya okay, if ngikhiphela igama ngika estrada salochiro. Uthi uphuma estrada lesuwa. Yo. Wena uhlala eClub. Hey bana. Hayi yabona manje sibuza kakhulu. Hey bana. Uyawela. Angifuna ukwazi ngikabe ethuphe ngikalogci. Igama leshow isifuna ukwazi. Yeah. That's a bar. Igama lestrada ngimkaye. Kahle bengifuna ukutshela into straight, ungaye yena straight. Angeke ngikwazi. Angeke Yeah. phela ngika estrada. Ngikutshelile eClub. Omunye uhlala elento le badini ishibo. Yeah. Station 7. Njamoni kwasha standing. Yeah, obvious man. Obvious. Aleza ama sex chair please. Yikanjani ngeke ngihlale ngingashayi mfethu. For sure mfethu. Filapu ekasi. Mfethu. If that like ngaphandle. Yeah, ngaphandle mfethu ngimbambise vele danger box la. Mfethu. Phela na afuna ukayika. Ngeke obvious hayi. Angeke bazibulala ngithi like sifuna ukwazi. Ngona no. Mfala mina igama ngikutshela ngakuchazela ukuthi onjani mfala. Yeah, phela ngichazela ukuthi unjani nestrada lesaploma kuso. Vele na uveti nomzibanyana etshe. Uploma amfana estrata siyeke mfana. La istrada ovasa abantu ngiyabacaba yena. Angithi vele ngidlile. Angithi niyadliwa. Udliwa ngapha. That's a bar. Okay, That's yeah. a bar. Yeah, If they don't ngamo- feel it, ngamo- they are not ngamo- hot like us. Ngafile lo uploma 18 eRuth. Phela owasekasi. Awasekasi uploma ekasi. Diploma star. Yeah. Diploma va nestrada. Uploma shibu. Shibobo Street. Yeah. Station 7. Kawuzo. Ale ngiyazi le. Hayi. Zoro. Yizo. Yeah. Kwasha standing njani? Mfethu. Hey nawe ke mfethu. Yeah, feeling ngeke ngashaya. Va. Ekasi. Acha sinake nishaya standing ekasi. Yeah. Phela njani ngithe ucherry yena lo shaya standing. Ngokutshela like igama. Orufuna ukayika. Yo mfana soqabana mina naye. Ngingakayikama. Phela ngikayistrada. Hlu. Nalo athile. Ngikhatha yena mfethu. Hlala eTamaya mfethu. Station 7 eTamaya Street. Akho ningambuzanga yini? Sibuze sona. Angeke. Uwe ngakubuzanga nje yami. Yeah. Mina phela ngishaya ngistendi. Awona umsulo. Yeah, ngimsulwa mina ngishaya ngistendi. Mina ngishaya. Angeke usishaya. Angeke ngishaya. So njalo ngoba nitshoro kwakuchuka. Like I understand mangithi kwakuchuka. Ntana ufuna igama. Ntana igama, ufuna igama. Uba nitshoro kwakuchuka. Umbali. Yo. Zoro. Kwakuchuka. Chaka wena. Ukhoni. Yo. Bani? Ukhoni. Uploma va. Station 7. Jam. Uthini? Okay. Okay, hayi vele ngizobuza futhi maybe akangizwa. Yeah. Ubani nitshoro kwakuchuka. Baningi cha. Wena dalo ethini? Inkayo wa. Onke mfethu. Ngathi bani? Uthixo. Thixo. Thixo va. That's my 7. Sima 7. Fele
Singibone ngizocela ngobani? Konjani njalo ngobani? Nguzulu. Zulu. Isco. Isiko. Awuqale ngami, qala ngozulu. Angifuna Qale niqale ngami. Qala ngozulu. Zoro, are you here? Anginja. Ngathi uyacabanga. Freeze ubambe mic. Sengizokubuza uyibambile. Zakala. Buza baba. Uzongiphendula into straight. Yeah. Into yalena lepi. Yeah, sis. Uthi. So, njama ubani kakudlela? Akekho mina nje. Wena udlela i-sex chair. Hayi, akekho. Wena sharp pair. Yeah. Akekho. Stula page. Kayo macala fela uzulu. Bani ngangidlela fini. Ngidlela kanjani like ngishanga isitino ragwabule emeli bengitila na. Yeah, like kanjalo. Ah. Like ngendawo zethu, ulande ngama side wethu like thathe izif bake bakushanga istina. Hayi mina ngithatha izifake bangishanga isitino fini. Yeah, feel igrand uba. Umacala ngayi. Mu. Uyiswa. Ngiphethe khani mfethu. Mfethu umacala. Kawo macala ngayithi ubukhaya. Mina uKrengevari. Angazi ukuthi bake bangidlela mfethu. Ngoba abakaze bangishanga istina and abakaze bangidampa yabo. So, angizibali la. Also akazi bakudamba. Hayi, Mina ngazi izinja. nayi inyinja ngapha. Mina ngasho ukuthi ile njalo. Zulu. Uzulu. Yeah. Uyazikhumbula mase. Ngenzeni? Babuza bafuna ukwazi. Ke wangicivela imini. Ukazi. Ne. Nina niyahlelana. Ayikho njalo. Iba njalo isimo masibucayi yabo. It's a wow. Ngasho kanje. Eyithola. Simo masicayi. Uthi simo masicayi. Yeah. Bona mibalambile. Sibafuna bomedio yabo. Bomidi. Yeah, yabo. Fe. Konje bani isko yi? Uwe ne macala. Uwe botshola nomashana. Aka refill la. Yeah. Fe bamngaya. So into yakho nomashana iphelele va. Yeah, ayiphelele emoyeni mfethu. Kanjani? Ivele yaphela. Yeah, flop ish. Uze izinto ngami. Nami ngazi izinto ngaye. So indaba yethu yaphelele emoyeni asiphindanga siyachekana. Kanjani? Yeah. So njalo wena kumashanda boyi1. Ngokwazi kwami. Okay. Mina ngokwazi kwami mengazi futhi ngekethuna something yabo. Yeah. Maka nami ngithuna something obvious if ngekethuna nami ngechuna. Asithi yena ke beka ngayichuna mina boyichuna. Yeah, feel mina ngechuna mara awuGrengevari. Sesikhuluma mama. Izinje kuzo. Hayi dintsha. Ngamaba. Ya, Zulu. Bamba khoma le. So njalo mfrongithe. Ubunhle. Norithabi. Yabona ngo. Botshola nabo or like we khona something benihlanganisa. Ngabe Because ngibona ngathi yabo isithembu kahle kahle. ngabe ngijola nawo ungasho. Wethu. Baba macala. Yo. So mawuye koyi1 nalo munye umyeki. Yeah, angibatshelele ukuthi noma nehlukane nisonke anyeke kuzosala i1. Le mangibashela kube bayi2 angifikanga nga1 wami ethu. So bashile bava bethu. Yeah, Ngesikhathi esiwayo. ngesikhathi esiwa ethu. Baqoma ngesikhathi esiwayo. Yeah. Boyi2. Yeah. Yo.
Ai, ke ditse le dintšha ba. Pepa, ke ditse le dintšha. Ungawari, it's fine. Ayihluphi. Ungawari. Ungawari. Njengoba serious kanje. Mangisibantini nganje. Nasekalini. Yeah. Nasekhazo. Hayi, kathi ngifriend. Sharp. Vele khuluma ngibuza. I tell it was like. Yabezwa nalaba. Wena, Rashuda mo. Skathela. Yes, not nice, Papa. I told you. Yeah, Firi manje yeah. Yeah. Ube ne confidence. Yeah, buza. Eh? Buza ke. Hayi wena ngiphathelanga question. Oh. Ngifuna uya kuZoru. Yabo still. Angabuza. So nje oba no influencer. Yo. Okay. Hayi jaba. Wena nje Awuyangistana nje. understand. Chaka Ayinje Mr Nation. station. Treka shebe. So bafethu ubani like ubani manchiva ubani uzana ma routine. Azanga. Uzana isitolo sakho, uzana isitala sakhe. Okay, Fedi. Sinokushaya rotahlukile. Yeah, Fedi mara nyacava ne. Fedi niyachiva nonke nimnani. Mara khona lo blind. Ngifuna nina ngitshele. Nina ngifuna ningitshele, mina ngifuna ukwazi ngani. Lo nithi plan kini so nifo. Mina Athi ngikayimanga. Tsikutshela. Yabo ngithi kunesiputshwa lisa isidiphi yabo. Khona ukusaka. So sonke isiplan ngendlela zethu yabo. Fedi. Oplan ngokukondema. Ngiplan ngesiputshwa, uplan ngokusaka, oplan ngokukondema. So mina ngokuzibonela kwami ungathi ublind ukuthi ngathi uZulu Fili. Mara ngisho ukuthi nama-gents akho blind yabo. Sonke siplan ngento yethu. That's why mes-create route sonke sifake isandla. Hayi ukuthi mingithi uZulu blind uyozwa ngama-route yebo. Wena nje amthini lento ayikhuluma ugazi. Hayi ngivare nje. Asonke si-create into yethu mfethu. Wonke umuntu ufake istyle sakhe nje. Yeah, mina feeling ngathi like ngiyamastara mina nje. Yeah, mina ngihlanganisa ibe perfect ifeed. Wena feel bafaka itali zabo mina ngiyazibheja. Nje. Yeah. So Zoro. Wena ngiyazi ukuthi ikhona vele into engizoyibuza yini. Kuwe. Ukhona ichero kwamshaya ungamcafi. Yeah, baba. Ngakhona bana. Alo feeling ngamkhipha kunandaba naye. Amkhiya. Upabalo ufeed. Baba lama. Angichavi uploma babo. Eshangichavi uploma babo mara ngamdonse 15 la epink house. Vele ngamukula indlela yonke sasafika kwami ndizivaye ngeenyawo from 15 to station 7. Ngamshaya ngamvayisa ngeenyawo ko. Yo. Jabu. Yeah, ukhona. Ichero kwamshaya. Ngamchavi. Ungamcafi. Uba Yo, no ngikhuluma igama lo. alikhulume Fedi ifisi. Mfethu uzongixolela. Uthayile mfethu. So wena Chaka. Akekho. Again. Yeah. Wena Shapan Chestry. Yeah. Wena uthana lini nabo. I feel spirit. So Zoro. Fedi fresh shale very of the day for ama crash wa. Laba like aba crash la.